Kuthe ukubambezeleka ukuvela kwalabo abasolwa enkantolo ngenxa yokuthi bebevele enkantolo eyodwa noFani Nkosi obezofaka isicelo sebheyili. Inkantolo iqale yalalela icala likaNkosi ngaphambi kokuba kungene umkhwanazi noLirutla. ULirutla ubengafuna ukuthi ubuso bakhe buthwetshulwe ngabezindaba. Inkantolo ibe isizwa isicelo sabezindaba sokusakaza icala. Inkantolo ke ibe isinqumo ukuthi laba bobabili kumele buvezwe ubuso babo ngoba umphakathi unentshisekelo enkulu kuleli cala njengoba besebenzela umphakathi. Abameli babo babe sebeqala ukwenza izethulo zesicelo sebheyili. So at this stage, because the matter is before court, we won't say much, but those are the charges: fraud, corruption, defeating the ends of justice or obstructing the course of justice. The reason why people are punished is not only to punish them, but also to send a message out there that the kind of things that they do are punishable and the public must desist from continuing things like that. Kusenjalo sizokhishwa ngolwesithathu isinqumo sebheyili sikaSayitsheni uFani Nkosi. Umbuso uthi uNkosi akumele athole ibheyili ngoba wazana namaqembu ehlukene ezigebengu. Kanti abameli bakhe bathe akayona ingozi emphakathini futhi angeke alibhade esiteshini samaphoyisa eyophenya ngamadokodo athinta leli cala. It is clear that Mr. Nkosi will stand his trial and also he will not interfere with the witnesses, and he does not have any means to go to the police systems and try and influence the investigation or the outcome of the investigation. Ngakolunye udaba ubuyele enkantolo usomabhizinisi uVusumuzi Khethi Matlala njengoba kuqhubeka uphenyo mayelana nenkohlakalo ethinta ukukhishwa kwethenda lika 360 million leMedicare 24 lokuhlinzeka amaphoyisa ngosizo lwezempilo. Namhlanje uMatlala ubevele enkantolo njengoba umbuso kanye nabameli bakhe befake isicelo sokuthi agcinwe ejele eliseGauteng asuswe eBhongweni KwaZulu-Natal ukuze kube lula ukuxhumana naye. Inkantolo igunyazile ukuthi uMatlala agcinwe ejele laseGosi Mampuru. We've requested that the court grant another order today for him to remain in Gosi Mampuru for consultations to be completed, and we requested that the matter be postponed to the 13th of May, where he will be joined with other accused in the matter. Icala libe selihlehliselwa umhlazi 13 kuNhlaba nalapho uMatlala ezovela khona kanye nabanye abasolwa kuleli cala.